This court refuses leave to appeal on the basis that the matter does not raise an arguable point of law of general public importance which ought to be considered by this court. Inkantolo yomthethosisekelo kuyiyo yokugcina ezintweni ezithinta umthetho iqede inyango udaba lakwa Shembe oselithathe iminyaka eyishumi lusenkantolo. Umbango omkhulu kwakusayindwa encwadini ngonyaka u2000 lapho uVimbeni Shembe athi ozomlandela ngohola ibandla kuzoba uVela Shembe. Nencwadi ayibhala wayinika umeli wakhe ngonyaka u2011 iyisikhumbuzo ngaleso sifiso sakhe. Inkantolo enkulu yaseThekwini yavuna uVela osewakhothama okwenza ukuthi uMduduzi Shembe asiphonsele inselelo lesi sinqumo. Wagcina inkantolo yomthethosisekelo ekholela ukuthi lezi ezinye izinkantolo beqhakambisa kakhulu umthethosisekelo webandla kunohlaka olubizwa ngetrust deed usomqulu webandla. Lenkantolo ihamba emazwini alezi ezinye that the applicant's appeal is an abstract and academic exercise at best, which this court ought not to entertain. In the result, the following order is made. Leave to appeal is refused. Leli bandla linempahla eningi ecele igidini zamarandi ehlanganisa imfuyo, amathempeli nezimoto. Eindabeni za SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.